Hawu. Oh. Hayibo. Hey. Ungaweli unginikeze ilist yazo zonke iy'dingo zala endlini, niyezwa? Qala igrosa u-4500. 4500. Uthuswa yini? Benidla uphuthu neklabishi la ekhaya. Soqala nje sithi simbheka kuphi? Yabasho wena ngizowazi ngani nosibuzana nami. Sanibonani bosisi bami. Yeah. Ninjani? Ngicela ukubuza niyamazi uSabela aze ngimbone. Hawu, asikaze simbone. Ngicela ukubuza aze umbone uSabela. Ukugcina kwami ukubona uSabelo, ngimbone ngalelo langa leyiphithiphithi. Yebo, yebo, ngiyabonga. Uselile. Ngicela ukuthi sonke la siyamazi uSabelo Duma ukuthi ubuya kanjani. Siyangena yonke le ndawo le. Hayi ba. Sabelo! Sabelo! Sabelo. Awu uyaphi? Yini lona? Yini lona? Yini lona? Hayibo, malume. Hayibo, buka malume. Abo alala kuhluka. Uzama ukudumisa futhi. Eish, eish, oh. Ophinde futhi. Nawu Jehova kanti yini? Kanti yini manje? Ngicela uyiphinde uyiphinde futhi. Ake sobamba. Hayi, sukele mina ngiyeke kanti yini kuyale moto phela kumele sihambe ushone soqhuba sibheke uSabelo. Ngazi ngempela ukuthi yini inkinga-ke manjeni. Eyi, ngibona nje isithando sami sesihambe inquthu yonke phela sibheke uSabelo la. Nale ndawo ade ngiyithembile ukuthi sizomthola kuzona, asimtholi. Ubaba ushilo futhi ukuthi le moto izihlupha kumele sihamba ngayo kakhulu. Oyibheke nje manjeni. Angazi into engizoyithini le. Ngoba ngiyazi inkinga ikuphi. Shukela, shukela singathi ngempela amathuba uSabelo la khona ulele emhosheni. Sithando sami ungayisho nje leyo nto. Into engiyicabangayo mina la ukuthi uthi uyolala lapha endlini mbijana. Mase mina ngizama ukukulufa la ngibone ukuthi kuyalunga yini. Mase uvukile mase sihamba-ke siyaqhuba sithungatha uSabelo. Ngiyolala shukela. Uma ucabanga ukulala lento engicabanga nje manje. Ngilala kanjani ingane mama ngazi ukuthi iyaphila noma idliwe noma injani la ikhona. Mina ngoze ngilale Sabelo mase ngimbona engena la ekhaya. Ngibona ukuthi uyaphila ngibona ukuthi ukahlali malanga. Singamtholi ngeke ngize ngilale. Futhi ngiyahamba manje ngibuyela emaphoyiseni mhlawumbe khona into azongitshela yona. Yabona nje, yabona nje nale moto. Ngilinde phela. Anele? All right? Fika izolo mfethu. Sandile ngiyasaba ukuyivula. Uma uthi impela uGumede ubaba wami ukusho ukuthi ngizobe ngithuka uma ngamsola ngento eyizeleze. Ngibe sengimbheka kanjani mfethu emva kwalokho? Uma ukuthi ngempela uGumede akayena-ke ubaba wami kusho ukuthi impilo yami yonke yobe kade iyamanga semengiqama phansi manje ngibheka ubaba wami. And uma engafuni ungitshela ukuthi ubaba wami ukuthi ukephi mfethu. Kodwa Anele, Ngicelile sisi wami ngathi ungayenzi lento le. Bengifuna ukwazi nje za. Sisi wami anginazo iy'mpendulo lezo lezoyidingayo anginazo. Kodwa ngiyacela ngoba usuyiqalile lento le iqede ongcono. Uyabo? Uzoba right sisi wami. Mi. Uzoba right sisi? Saba. Cha ngisho la maphoyisa ngijwayela kabi. Ngeke ngithi mina ngiya kuwena ngicela ukuthi ngisize. Ungisize ngithole ubhuti wami njengephoyisa bese wena uziphela nami ngemibuzo ngathi mina usecaleni. Ubhuti wami ngiyazi la khona uthi uyaphi azange usazenzeni ngoba engenamuntu nje la khona. Kwazi ba futhi ushaya mhlawumbe ubhuti wami engafa nokufa. Kodwa bona banendaba nayo abantu bayandaba nokuphela nami ngemibuzo. Thembi, ngiyacela ungayisho nje leyo nto. Uyazi nawe ukuthi umlomo uyadala. Amaphoyisa la into ade ezama ukuyenza ukuthi nje athole imininingwane efanele. Thina into emele senze kumele siqhubeke sibheke uSabelo ngoba ekugcineni kumele simtholile phela. Bafuna laba la. Ngiyacela, ngicela uhlise umoya. Sanibona. Sanibona baba lo. Ayikho mhlawumbe inhlanhla evela ekutheni ithola Inhlanhla yokunukani. Inhlanhla eqhamuka phi? Niyena suka nihambe yonke le ndlela nisuka la niqhamuka khona. Neza la ekhaya nawuthatha ubhuti wami namyisa emathuneni. Ngintshele ngathi ngamyisa ubhuti emalibeni ngoba uzophepheteka isimo sakhe. Nangilalela. Namthatha namyisa emathuneni. Kunjani makunje manje? Cha phela nathi besithi siyazama phela la. Ayikho into enizamile. Ayikho into enizamile. Uma ngukuthi uSabelo nimzonda ngaleyo ndlela indaba ningavelanga namxosha nathi hamba Sabelo sikufuni la ekhaya. Ngoba nakho ukuthi uSabelo najabule makunje. Najabule makunje. Yonke into ibihamba kahle ningafiki nina la ekhaya kwafika nina yonke into iyabheda kunje nje nje manje nini nimsebenzi yeni kunje yinini. Awugade ulimi lwakho mngane. Luyalumela lunenhlabathi. Anginte bana nimo nenhlabathi ngane. Ma uthi ujwayele ukuthakatha bothakatha la nkosi khona. Thembi, Thembi, ngicela uhlise umoya. Kulungile uma usapha isahluleko ukuthi ubhuti wami ngizoyizwela mina ubhuti wami. Nothobile wayengentshela. Uhlaza lo. Waphekwa netshe wavutha itshe kuqala. Baba malume, sacela nje ukumxolisela unkosikazi. Akaqondile unganihloniphi ukuthi nje lento kabhuti wakhe iya nenze ukuthi athukuthele nje impitshana. Ngiyamxolisela. Ngiyakuzwa kodwa manje ngathi sekude kakhulu. Singamlandeli mhlawumbe? Asukulahlekelwe lenye iwele. Hayi, lokugcina-ke lesi sakhona sisitaki lapho. Yazi ngibe nginana nabo abafana. Okay, all right, all right. Sanibonani bomkhulu. Ngisacela nje ningibambela la. Yazi nimbone lo bhuti. Animazi? Yebo. Kulungile uma ukuthi niyambona ngicela niboshayela leyo namba nikhombise nabazali emakhaya. Hayi, siyabonga bafana. Ngiyabonga. Hhayi-ke. Eyi, sisele amangasi amaningi lapho. Akhonyana. Khonyana. Yayini nayihlezi. Yayini nina. Anifundisanga inhlonipho abakini. Ukuba umuntu wakini okuphila zakho into enenzele. Hlisa umoya, hlisa umoya, hlisa umoya. Hayi, bayede, yiy'ngane nje lezi. Asiqhubeke thina sifake lezi zinto lezi somthola uSabelo. Sukuyenza nje lokho. Hlisa umoya kucela. Cela ungiphe amanye. Oh, sanibona abantu abami. Yebo. Oh, Thembi. Oh, ngane yami. Ngicela wazi ukuthi asiyekile ukukhuleka, sikhulekele umfowenu ukuthi abuye ekhaya. Siyabonga ma, siyabonga kakhulu. Ngicela ukuniphazamisa nje bantu abami. Isikhashana nje sincane. Sithi kumbeka emkhulekweni, sithi kubiza uNkulunkulu amlekelele ukuthi akufike ekhaya ephephile. Ayikho inkinga ma, singakujabulela kakhulu lokho ikhona esikudingayo. Asivala amehlo. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu umnini mandla onke. Nkosi yami umntwana ulahlekile uSabelo. Uyadunguza Nkosi yami. Sicela wena umvikele. Sicela umbonise indlela Nkosi yami makhanye abone indlela ebheke ekhaya Nkosi yami afike ephephile. Nangu noThembi siyamcelela Nkosi yami ukuthi umuphe amandla. Unciphise uvalo Nkosi yami. Uphinde umuphe amandla ukuthi amthole umfowabo. Konke lokhu sicela egameni lakhe engcwele. Manje kuze kwephakade. Amen. Amen. Siyabonga mkhulu ma. Siyabonga. Oh, ngane yami. Ngiyafisa sengathi ngabe uMadumo ukhona. Azolwa le impi noma ngubani. Yazi uma ngubani lento ayenzile. Ayenze kuwena nomfowenu. Ayithetheleleki inhlobo. Ngikhohlwa kanjani ngempela uma ngubani? Uma ngubani? Ma ngiyabonga kakhulu, ngisacela ungibambela kuneze lo mama esontweni. Siyabonga. Shukela sambe nasambe sengimangubane, shukela, shukela wothi sengimangubane. Siyapha nje uma Wothi shukela sheshe. Anela sambe. Kwenze njani into akwashintshile? Usuyivulile? Kanjani manje Anele? Ngoba phela mina ngibelesela imihla namalanga uthi ufuna ukuthola iqiniso manje nanti phambi kwakho. Usuyasaba ukuvula? Ngasaba ma ukuyivula. Usabani ngoba phela kade ungibelesela wena. Vula Anele, ngicela bandla vula nje. Uthole iqiniso kade ulifuna, vula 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 ntombi. Ungasabi vula. Mangubane. Nasi lesisakwazi siyakwazi la. Mangubane. Mangubane, Mangubane ubhuti wami. Ngimkhiphe manje semfuna. Hayi bo, ukhuluma ngani? Khuluma ngani? Khuluma bhuti wami, ngikhiphe bhuti wami, ngibe bhuti wami. Hayi bo. Angasani nabhuti wakho mina. Lalela la. Sekuhlonipha kakhulu ngenza isilima. Angiyindawo ungamkhiphi ubhuti wami la. Uzomkhipha ubhuti wami sezwana. Lalela la, akhona jointini la. Akhona jointini. Mangubane ngithi ngifuna ubhuti wami, khipha ubhuti wami ngiyamfuna manje, mkhiphe. Hayi bo. Imaza laphi? Umaze lapho bo. Nosini kwangathi khonto yaziyo, khonto yaziyo yini? Khuluma. Baba akekho la Akekho. kodwa ifoni yakhe ikhona. Hey, asha madoda. Lethi funa bhuti wami. Lalela. Ngilalele, lethi funa bhuti wami. Akuyona ifoni kabhuti wakho le. Ekababa. Ifoni kaXoli le. Ifoni ka Mangubane ifuna kuxolele. Ifunani ifoni yasabelo kuwena? Wankwankwaza manje. Kukhuluma phela noma ufuna ukukhuluma kahle sekhona amaphoyisa. Cha. Cha ini? Awukwazi ukubiza amaphoyisa. Ngenze njani? Ungawabiza. Ngenze njani? Mina ngimsulwa kuyona yonke. Cela nginichazele. Simangaliso. Kuyona iyasifuna kaXoli. Yabona Mangubane ngimfunga uma ngimfunga ubaba esethuneni. Uma ukuthi ngempela impela khonto enzi lo bhuti wami ngiyakutshela. Nasi. Nasi. Mawukuthi futhi elinye lamaqhinga akho ukuthola imali lawo. Hayi ngiyakutshela. Hawu uzoyikhomba into yakhe bezikade emthini ngiyakutshela nasi. Nasi angizukudlala wena mina. UXoli umuntu othatha ifoni kaSabelo. Akumina. Banibiza amaphoyisa bizelana uXoli. Angihlangani nayo yonke lento. Yabo Mangubane. Yabo Mangubane. Khaselo ba isilima sakho ngisona isilima sakho. Ngingawuthi isilima sakho ngisona isilima mina. Ubhuti wami uzomkhipha wena ngiyakutshela. Manje-ke usakhumbula ukuthi unesi uthe bhekani lapho? Uthe i-FSI, i-Full Siblings Index. Usakhumbula ukuthi uthe funda kanjani, ama-cut-offs? Yeah, uthe ena if i-less than 1% okusho ukuthi asibona abandawonye. Wathi if i-higher than 10% okusho ukuthi abandawonye. Vula ke. No, ngiyasaba. Kasabi vula Anele, naniqiniso phambi kwakho. Thini? It's 99.99% ma. Sishaphi la? Fanele sihambe ntombi. Gogo kulungile ngizosala. Hayi, okay. Ngisaphuma ngisayophanda nisale kahle ngizonibona late. Okay gogo. Iyiqiniso kangakanani lento eshiwo yiy'ngane? Wagubhuthula kadadewethu wena. Kanti yini ngabantu bale ndawo namathuna? Ungayenza kanjani into enje? Qamba amanga, uphekwe imigelengwane. Umdala kangaka. Kuzokusiza wesalukazi ukuthi uma unesandla ekulahlekeni komshana wami usho kwamanje. Cha, angazi lutho mina ngokunyamalala. Ngubani uyiqili kabi kabi. Akwena nothatha umzala wakho la wathi umalume uzaqheqa. Bheka ke nangu umalume uzaqheqa. Ngoba naku wena ufuna usigebenga kuwena wenza leyo nto. Yabo nje kahle gogo, yonke into aseyenze kuthina mina benje asixoxa uxoxa mina ngibhadle ejele sikhuluma nje kumanje. Khohlale kabi. Hayi. Hayi hayi. Ijele libafanele abantu abanjengaye nje. Yeah. Badinga isikebhe so. Aqinisile ke lapho. Bajeze bawuze umjunju abawuzwisa abanye abantu. Mnewethu akakhethe ukuthi ukhipha iqiniso noma udla inhlamvu yesibhamu. Nangu umuntu engabe nimbuza yonke le mbuzo. Nangu Xoli, cela ukhulume mina angazi lutho ngale nto. Batshele. Batshele ukuthi ifoni ifike kanjani la. Bachazele ukuthi wena ontshontsha ifoni nabafowenu. Ngaqoqinisele gogo wena wathatha ifoni Sabelo. Yebo. Mina. Nokutshontsha. Unoma kuba ngobani? Ngiyabazi njani impela. Ungaphiki. Musukuphika. Angaphiki ngoba uyazi ukuthi ifoni ifike nayo. Uyabona ngenkathi umphuca lela khadi likaSabelo. Ube sefika la nefoni efuna ukuthi ngimhlanganise nalaba fana laba abasebenza lapha nebhenki ukuze bazokwazi ukumqaqela ifoni abesethola lo 100,000 olapha. Hayibo. Ah, ungcole kabi lo. Xoli, unamanga Thembu mangubane. Unamanga lona. Ingaqamba kanjani amanga indaba yekhadi ophela ikhadi ngaphucwa ekhethi mangubani uyazi kanjani leyo nto? Uyabona-ke ekugcineni uyabona kade nginitshela ukuthi nangu umuntu usenqambela amanga sonke lesi sikhathi mina kahle kahle mina kuyona yonke le nto mina ngumgilwa mina ngiyasukelwa ngenzanga lutho mina. Xolo nginyanyisa yesu. Nginyanyisa. Hayi cha, angiyazi into enje. Ibizwa ngento enje. Imali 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 awundawo wena. Esidlale wena phela. Bengasimina bengobhuti bami. Weba ngubani? Fulela wena, angithi uthe umsulwa la wena. Wozochazela amaphoyisa-ke la ukuthi umsulwa kangakanani. Fulela. Angeke ngize ngivule ngiyasho ngenzanga lutho mina. 3 usabala khahlela lawo mnyango. Ufuna nona la? Manje lona. Hello. Angithi Dulasi bathi mina ngithumba uSabelo. Angiyenzanga mina leyo nto Dulasi angiyenzanga. Hayi hayi. Yabona ke ngisukele ingane yabantu ke lapha. Lo Sabelo lo nimfunayo. Mina lo ngimbonile la emgaqweni ku-R34. Shaya inkomo uphethe isiginci lo yamuntu la uhlanya hla uhlanya yebo ya. Uhlanya ye wena. Usabele lo. Dulasi uma uthi umoyile Sabelo ngempela indaba ungafoneli inenzima uthi ungifonele noba nayo ifoni nginayo. Thembi akucela ukuthi ungabisho. Ngikufonelile mina. Ucingo lakho wenze njani wena walivala. Ngaphinde ngakuthinta futhi. Angena ku voicemail. Bekufanele ngenze njani ke mina? Wena nsizwa ngoba uyamazi la yakhona. Pho sisalindeni. Asihambeni somfuna. Hayi singahamba ningahlali ningangani abantu hayi singahamba ngizokukhombisa. Wena ungayindawo. Siyabuya. Yazi ma nakho ngiyajabula ukuthi ubaba ubaba wami. But futhi at the same time angi-understand. Angiqondi ukuthi indaba mina engijwayele imali encane kunalaba abanye. Noma mhlampe nakho ngoba bengithanda kancane nabo. Yazi mntanami ukutshela iqiniso nje. Nami angazi. Angazi ukuthi uGumede lento ayenzile uyenzeleni. Ngoba vele phela ubaba benakho nami yabona ukwenza nje izinto ezingididayo ngamqondi kahle. Kodwa ukuthi le ukuthi anishele imali engalengane uyenzeleni angazi mntanami. Kodwa into engiyaziyo ukuthi ubekuthanda njengomntwana wakhe. Bele nje benithanda nonke njengabantwana bakhe ngokulingana. Ngakho bemthanda kancane, ayikho bemthanda kakhulu, benithanda nonke ngokufana. Yeah, ne. Ma, mayelana nalezi zinto lezi athi ngizisho isikhathi ngidiniwe, ngiyaxolisa. Ngokuthuka, ukuthuka isithunzi sakho, ngokusho izinto ngoba nakho ngithi ngifuna iqiniso. Kungiphendula isilwane mind, ngiyaxolisa phela bengaqondile. Kulungile mntanami, ngiyaxolela. Ngiyaqonda phela mina ngoba ngiyakuzala ngithi. Kodwa nje ongijabulisayo ukuthi usuthola iqiniso lelo kade ulifuna. Singaqhubeka ngempilo manje. Ngixolele ngapha. Xolela. Sala. Kandela ma. Awubona manje. Kwenza njani mbofana ohlehla? Social distance. La ish la. Into somsini mama. Eyi wena ungathi nasemzini ngishadile mina. Hayibo. Baxolisa. Bona kumfoni kodwa ke ube la. Mina bengiqhamuka lapha. Ngehle. Ngambonela. Thesuko obengena. Into engicabanga ngicela ukuthi sehle sona singene simbheke yonke le ndawo. Hayi kungenzeka ukuthi akayanga ukuthi usacogcoma khona la eduze. Yabo nje nalezi esenza la. Ngathi sichithe isikhathi nje. Ngoba phela asimazi umshana ukuthi ukuphi. Mhlawumbe uthathe enye indlela lo muntu. Noma mhlawumbe uthole ulift. Noma mhlawumbe ukhumbulile ekhaya ukuthi kephi wahamba waya khona. Wabuyela emuva. Noma mhlawumbe khona okunye ke mhlawumbe kwenza. Hayi cha malume. Ngiyacela nje uhlisa amaphaphu. Kumele senze nje thina ukuthi sibe mehlomane, sibe amehlo ethi lemgaqweni kuphela.